Amen bazalwane, siyabingelela egameni likaJehova elinamandla. Namhlanje ke bazalwane, ngithanda sibheke incwadi kaMateyu 6:34 lapho efundeka khona kanje. Ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso iyakukhathalela okwayo. Inkathazo yosuku yanele lona. Bazalwane, mangithi ngiyafunda lelizwi sibona uNkulunkulu esikhuthaza ukuba singazikhathazi ngekusasa. Akasho ukuthi singaplani ngekusasa lethu noma ngefuture yethu, kepha uthi masingakhathazeki. Ukuplana nokukhathazeka kufani. Ukhuluma ngokukhathazeka bazalwane, masingakhathazeki. Yebo sihlelele ikusasa, kepha singazithwesi imithwalo ngokuthi kuzokwenzeka yini noma ngeke kwenzeke. Lokho ukuthi kuyenzeka noma kwenzeki kuyena, uyena ozodila naleyo ndawo. uNkulunkulu ufuna ukuthi sithembe yena ngakho konke kwethu, ukuthi kwenzekile noma kwenzekanga akusiyona inkinga yethu leyo, akuyona into ekumele sikhathaze ngayo leyo. Thina okwethu kusahlele isimase siyadedela, sinikele kuye ukuba enze umsebenzi wakhe, ngoba uNkulunkulu ufuna simethembe ngakho konke kwethu. Lithi izwi lakhe, uthi uJehova ezwini lakhe masiphosele kuye yonke imithwalo nezinkathazo, yena uza kusithwalela. So namanje uyasikhumbuza ukuthi masingazikhathazi ngekusasa, singazikhathazi ngokuthi kuzokwenzeka noma ngeke kwenzeke. Ngiyakukhumbuza nje mzalwane namhlanje ukuthi yebo ikusasa lizofika, kepha lokho kuplanila kwazi ukuthi kuzofika noma ngeke kufike yini. Lokho sekukaNkulunkulu ukudila nakho. So konke esikwenzayo nesicelayo masikunikele kuNkulunkulu, ngoba uyena umnikazi wakho. Sinikeze yena njengomnikazi wakho. Uthi inkathazo yosuku yanele lona. So inkinga esibhekene nayo namhlanje ineli namhlanje, ngoba nekusasa linenkinga yalo. So namhlanje inkinga yanamhlanje usingayithathi sibeke nenkinga yakusasa, sihlanganise inkinga zeinsuku ezihlukene osukwini elilodwa. Asidile nenkinga namhlanje, kusasa sibhekane nenkinga yakusasa. Namhlanje inkinga sidlulile kuyona, sesibheke kweyakusasa inkinga esobhekana nayo. Nakhona uthi kuleyo nkinga angungabi inkinga yakho, inkinga ibikele yena omdala kunezinsuku. Yena unguNkulunkulu owenza konke, oguqula izinto ezingenzeki zenzeke, ongumafungo angajiki. Uthi masibeke kuye ithemba lethu lonke, kunokuthi sizigxishe ngestress ne-anxiety bazalwane ngekusasa. Sixakeke ukuthi ngabe kuzokwenzeka, ngabe ngeke kwenzeke. Lokhu uNkulunkulu akakufuni. Hlela ngempilo yakho, hlela ngekusasa lakho, masunikela yena ongumnikazi wezinkinga. Ngiyamthanda uJehova ngoba uhleze esikhumuza ukuthi mina ngingumnikazi wakho konke, mina nginguNkulunkulu wenyama yethu yeni yonke. uNkulunkulu esikhumbuza lapha kuJeremiya uthi yena unguNkulunkulu wenyama yethu yonke. So zonke inkinga esibhekene nazo, zonke izinto ezingenzeki nazo zonke inkinga esibhekana nazo empilweni zethu, masinikele yena ongumnikazi wazo izinkinga. Asithwese yena njengoba uyasho ukuthi masinikele kuye. Uthi inkathazo yosuku yanele lusuku. So masekwenzekile inkinga mzalwane namhlanje, phuma kuyinkinga ubhekane nenkinga yakusasa osazohlangabezana nayo kusasa. Namhlanje inkinga inikele kumnikazi wayo. uNkulunkulu ufuna sinikele inkinga kuyena, yena ongumnikazi wenkinga. Bazalwane, sixakeke ngakho konke, ngoba ngisho ungaxakeka kanganani uNkulunkulu mengakahleli ngeke kwenzeke. So akudingi ukuthi sixakeke size sibe neyinkinga, sibe ne-stress nani, ngoba uNkulunkulu usasinikele yena. Uthi namhlanje khululeka, uthi nginikeza mina inkinga yakusasa. Uthi yena uyena okwaziyo ukuyihandlisha inkinga yakusasa. Uthi vumela yena ekuphathela inkinga yakusasa, ukuze uzokwazi ukuhlala ngepeace, uzohlala umthemba ngakho konke kwakho. Bazalwane, sinikele uNkulunkulu kukho konke. Asiplani impela ngempilo zethu, kepha amaplanini wethu bazalwane, sazi ukuthi kungenzeka kungenzeki, kungenzeka kwenzeke, kungenzeka noma ngabe yini. Usuplanile mzalwane, nikela kuNkulunkulu, themba, have
faith in God. uNkulunkulu akahluleki, unguJehova owenzayo. Mzalwane akazi ungavuki, mzalwane akazi kuthiwa kusasa udlile awunakho ukudla. Yes, uyaplana ungazi uzodla kodwa ugcina udlile, kugcina kwenzekile mzalwane. So namanje kuleyo nkinga obhekene nayo, noma ngabe iluphi uhlobo lenkinga, noma ngabe kuphi iplano nayo ngempilo yakho, inikele kuyena, inikela kuJehova, ubone ukuthi ngeke kwenzeke nomehluko. Ake siphendule inhliziyo zethu zibheke kuye, sithathe konke kwethu, sithathe zonke izinkathazo, sithathe zonke inhlelo, noma ngabe kuphi, noma ngabe yipi challenge obhekene nayo namhlanje. I-challenge yangonyaka odlule no-2025 usanayo mzalwane. uNkulunkulu yikona lokho angakufuni. Inkinga ya-2024 ayihlale ku-2024, uNkulunkulu adile nayo. Wena bhekana nokunye okuya phambili ngempilo yakho kuhle, ngoba uNkulunkulu yena uhlelele kuhle kodwa ngey'mpilo zethu. Uthi uJehova namhlanje inkathazo yosuku yanele ulona lolu suku. Zonke iy'nkinga zanamhlanje ezanamhlanje singahambi nazo kusasa. Kufanele ukuthi mzalwane ulale nenkinga namhlanje uvuke nayo kusasa mzalwane. Ukhulekile kodwa wathemba kuJehova, wamtshela uJehova ukuthi wamthemba. Ulala kanjani nenkinga uvuke nayo kusasa? Ngoba khuleka ngalelo langa, ulala uthemba uJehova, kusasa ubhekene nenkinga yakusasa. Mayingalungi futhi unikeza umnikazi wenkinga inkinga. Siyabonga abazalwane, sihlale ethembeni, sihlale kuJehova, sinikele kuye konke ngoba yena wazi konke. uNkulunkulu akahluleki. Sicela nje simthembe ngakho konke kwethu, sinikele inhliziyo zethu zonke kuye, sibone ukuba yena ngeke eze wenzeke nomsebenzi wakhe awubekile empilweni zethu. UnguJehova ofuna simthembe, uJehova ufuna sihlale sithembe kuye njalo ngazikhathi zonke. Siyabonga abazalwane, inkosi ibusise. Amen.